Yebo, ingane zawethu impela eshubile sibona lapha kumongameli ke we-EFF uJulius Malema njengoba esefaka isicelo ke siphuthumayo ke inkantolo ephakeme ke yaseGauteng ePitoli sokuthi kuboshwe phana kupresident ke of the Binca Nation kongizwe emlando komfowamchuno njengoba ke khala ngokuthi ke inkantolo ke kumele imkhixabeze ke izinyanga ke eziwu6 ebhadla ngaphakathi ke ejele bafowethu ngaphandle basikhuluma kakhulu ngicela manqali ke nibingelele kuyona ke mbuso sithi MTV sithi nje mawuzoqala ngane yona channel ake wenza kulungele uciphize subscribe nayo notification bell khawuzithola zonke izindaba eshisayo nazo ke ezitrendayo. Hayi ke wengane zawethu impela ishube kakhulu nje wasibona lapha kumongameli ke we-EFF kuyena uJulius Malema ngenkathi ke ebhalela ke inkantolo ke phakeme ke yaseGauteng ke ePitoli isicelo ke siphuthumayo sokuthi ke kuboshwe ungizwe emlando komfowamchuno kabhadle ke ejele isikhathi ke sibalela phana ke ezinyangeni ke ezisithupha. Kanti ke wengane zawethu impela uMalema khala ngokuthi ke ungizwe ke ahlonipha ngaphana ke isinqumo kwesenkantolo sokuthi ke enze ivideo kaxolisi ke wona kamazwi awakhipha ke edicelela phansi ke isithunzi sakhe uJulius Malema. Kanti ke wengane zawethu impela uMalema ukhala ngokuthi ke yena kungizwe ke umfowamchuno kuqhubekile ke nokudicelela phansi ke isithunzi ke sakhe. Hayi ke wengane zawethu impela uMalema kube esethi cha impela ke le ndoda kumele ke inkantolo ke mgwebe ke izinyanga ke ezisithupha ke bhadla ke ejele futhi ke angathuli ngisho ke nayo ke ifine. Hayi ke wengane zawethu impela thina ke semboso MTV sithi nje esinjalo indaba besiniphathele zona kodwa ke anisivumele hlaba phasi ngetolo senje kushe idibane yona ivideo elandelayo.